invite athi ngicela ukule skip siyeni lesi sethula MTV abangithembi this is the third one. Oh, there's a third one that is coming. Yeah, Oh, okay. The third one is coming. Yeah, good. Iletha worship siyameka namhlanje. Yeah. Akunamuntu ozothi ayimi umgogodlo wayo. Oh. Or ozothi yimi isandla sawo. Intense yabantu bangena kule red carpet. Sorry. Ngo-11 guys, until ngo-12. Yeah. Zabang band. Makatar. Lutho ke. Count me out of that. Count me out. Ngifuna into enamandla. Yeah. Angisho ukuthi lokho amathina ngiwafuna ngiwacela. Akadabathi. Ayayayay. Ngifuna into enamandla. Ngifuna iportamento. Ayi, wayibiza ngegama. Ngifuna Wenzani manje nawufika lapho bathi hey guys asinethendeni try to find something modulated. I wash it right now. Yeah. Would you say you connect better to God ngethende than the band? Ngilutho ke mntaka baba. Kulukulu ngiyaconnecta nangaye kungakhali itende ekamereni ngisiza ukuthi la ngisuke ngingazi phela ukuthi kudlala amathini. Yeah. Ngifikela kwithada. Yeah. And then I worship. Ngihlale phansi man. Mase uzofika manje sokuthi do you have E500? No. Kuba ngathi manje ke wena ungidlula mithi manje. Or do you ask